Makhosi amakhulu, thokoza. Ndawo enkanza kwethu, ndawo enkanza edlozi. Ngiyabingelela nje kuzo zonke ingane zedlozi emhlabeni wonke jikelele. Uzofika phesheya kwelwandle kulaba abasuke bawuhlala phesheya kwelwandle ngesimo semsebenzi nangesimo sey'phiwo sabantu abasuke bephiwe. Umdali nedlozi. Ngiyangibona noma ngingena lapha ku-YouTube channel yami, ku-YouTube studio yami njalo. Ngiyambona kubhaliwe ababukela from UK, South Korea, Italy, Swazini, kuphi koMozambique. Ngiyabingelela ingane zakwethu. Ngithi ndawo ma-South Africa mahle, ngithi ndawo izingane zedlozi, ngithi thokozani. La ngizocela nje ke sikhulume lana, ke ngithi ukuthinta nje la esihlokweni ukuthi uma ngabe uyisangoma or uyinyanga, kakhulukazi ngizothinta kulabo bantu engazi ukuthi suke sekuzinyanga ningabantu bamanje abasaba ukungena ehlathini ukuyomba imithi nokwenza njani. I advise you ukuthi kodwa ke before ngiqhubeke lapho ngizocela nje kulabo abaqala ukubona lesimo sobuso bomkhulu wasemakhosini uqala ukungena ku-YouTube channel yami, subscribe on your left hand side, on your right hand side, on your right hand side there's a red button ebhala subscribe, then press the notification bell if you wanna stay tuned at all times, ulalele ukuthi umkhulu wasemakhosini mangabe ikhipha ivideo ivele lapha i-notification ukuthi kune-video khona uhambe uyoyibukela, ukuthi umkhulu ukhuluma ngani. La ngizocela nje uma ngabe uyisangoma, usuthwasile, usuqedile, ufundisiwe imithi, ikakhulukazi nje kulaba abathwase ngala esilungwini, bayeke abathwase emakhaya ngoba isikhathi esiningi basuke beyazi lento engizokhuluma ngayo. La wena othwase elokhuzane nesilungwini, nakuwena osabayo ukuthi uyongena ehlathini umbe imithi, ujwayele nje ukuthi mangabe uyothenga imithi wena uye uma ukuthi ufuna umuthi womuntu wena njalo nje uya lapha emakethe, ngabe isemakethe ese-Cape Town noma ese-Gauteng, ese-Johannesburg, Gauteng, noma la eThekwini, noma kuphi nezwe nje empangeni kude. I-advise ukuthi ave kukuhle ukuthi uzifundise ukuthi ungasabi ukungena ehlathini, uqine nje ume isibindi nedlozi lakho kulalelisise kahle nxa uzophuma uthathe uyomba imithi, ngoba lokho kuya kube inkinga at some point. Kukhona eminye imithi, kukhona enye into idlozi lakhe lisuke lifuna ukuthi lenze njani, liwuthake ngayo umuthi, ukuze umuntu aphile ngendlela yayo nawusokuyimfihlo yalo. Kodwa wena uma ngabe usaba njalo ukuye lokhuzana ehlathini, lokho ave kuthena amandla kuwena nanokukhonektha nemvelo namandla esuke engawemvelo, ngoba wena usaba ukuthi uzofica inyoka, uyayisaba, nami usaba inyoka, usaba ini. Uma uhamba nedlozi ke gelekeqe, ulethemba futhi idlozi lakho, akukho ukuthi uzofika usabe lapho, uzofika ugwinywe inyoka, uzofika kube njani. Uma ngabe suke wayilungisa futhi zonke izinto zakho zindlela esuke i-straight, ungabangwa izida, noma kuthiwa uphume kade usebenzela, noma uphume ungumuntu wakomalume, usebenzela kodwa idlozi lakho, ngoba phela kuya kube nalezi inkulumo zokuthi uma ngabe ubangwa izidala njani, akufuneka ezinye izinto ezisuke zidiphu emanzini, akufuneka uye ungayisabi zonke lezo zinto. Qina nje isibindi ngedlozi lakho uzethembe, njengoba usuke wazi ukwethemba welapha umuntu wenze yonke into. I advise ukuthi qina uwazi uma ngabe ungena ehlathini, ufuna uma uyinyanga wazi ukuhlukanisa phakathi kwemithi edinga ukusebenzisa impande nedinga ukusebenzisa ixolo, wazi ukuthi kwakhona kusuke kuyini imfihlo yakho leyo nedlozi. Ziningi izinto esuke sisaqhubeka noma usuqedile usuphothule wakhishwa esicawini, uma ngabe wakhishwa esicawini uma ukuthi wawathwasa ngandlelani ke, kodwa ziningi indlela ukuthi uma ngabe ungena kufanele wazi ukuthi wazi umuthi wakho from empandeni, impande ixolo phansi,
lisuke lisebenza ukwenzani, liyisimo esithize esinjani esihlahleni esithize. Ixolo lona lisebenzani, iqabunga lona ke liyisima kanjani, suke kumiswe entweni esuke kanjani njani. Lokho ave kubalekile to connect with the nature. Uye nje ehlathini, kukhona lento osuke uyizuza esuke inhlahlana esuke ukuphila kuwena. Uthola ukuthi ubhizi ubulawa izigulo ezithize emzimbeni, kanti kunalento efunekayo kuwena esuke ingaphelele kuwena njengesangoma njengenyanga. Usubulawa amadolo, ubulawa uthintini. Abanye bayabelieve ukuthi sometimes omunye usuke efuna ukuthi idlozi ugide, sometimes kusuke ngesikhona ukuthi ufanele ukuthi uyogida. So kufuneka ukuphume nje kobhukhule, uhambe uyongena ehlathini, ke uhambe uyozimbela wena umuthi, wena yourself. Umuthi ke umbathe nje ngesithunzi sakho nesithunzi sedlozi lakho nezithunywa zakho. Yonke into nje ikifunda ukuthi uba wena engathola ukuthi uyombatha uyothatha imithi esuke isimbathwe izithunywa zabanye abantu namanye amadlozi abanye abantu. Kodwa ke lokho ke akusiyona inkinga kakhulu, just nje ukunikhuthaza ingane zakwethu, ingane zedlozi, ukuthi ake ningasabi, ulithembe nje idlozi lakho, ukuyithemba into yakho ukuze izokhula kahle kuwena, ukuze izokwazi ukunqobela nokuvikela ezintweni eziningi. Uma ungena ehlathini lapho yokuvikela emahlathini ezitheni, yokuvikela nasey'nyokeni esuke zizakabi noma kuthiwa mhlasimbe kubulalela abantu noma kuthiwa kwenze njani. Kodwa-ke uma usuyinyanga kahle hlahle uqinile, ziningi izinto oy'fundayo ukuthi wenziwa kanjani uma uya ehlathini. Ehlathini isona siphi isikhathi ofanele uyomba ngaso umuthi. Kunomuthi ofuna ukuthi umbiwe ekuseni ilanga lingakophumi. Kunomuthi ofuna umbiwe ekuseni nje noma ilanga seliphumile. Omunye umbiwe emini ngo-12, omunye umbiwa ebusuku ngabo-12. Uma uyinyanga ehlala esilungwini noma uyisangoma ehlala esilungwini, kuhle uyifundisa uma uhambile waya emakhaya, ukufunde noma ufunde nakwanye ozakwenu noma ubuze nasenyangeni yakho eyakuthwasisayo ukuthi imithi ethize isuke imbiwa kanjani, kwenziwa kanjani so and so, ukuze uzokwazi uma ukuthi-ke futhi-ke unenhlahla naledlozi elibukhali likutshela ukuthi okay, lungisa lokhu nalokhu, wenze umise kanje umuthi othize, uhambe umkhe esigangeni esikhathini esiwukuthi, ukhe entabeni, ukhe emgedeni noma uyowukha empophomeni kuphi emanzini, noma uyothatha kuphi umuthi wakho la uyothatha khona. Ingasiphi isikhathi, isemini, isekuseni, intambama, noma ingo-12 ebusuku, noma isekuseni, intatha ngabo-3. Ziningi iy'khathi zokukha imithi. Lokho kusuke kuyinhloso yokuthi usuke uyosiza abantu, hhayi ngoba nakho usuke uyothakatha. Cha, ningabhekazwa abantu ngoba nakho usubonwa abantu usehlathini. Abantu abakuqondayo nabakwaziyo ubunyanga bayazi ukuthi imithi imbiwa ngazo zonke iy'khathi. Kudipenda ukuthi uhlobo luni lomuthi suke fanele wenzeni. Kunamasiko nemikhuba-ke, kuney'ndlela zakhona, okuyizinsiko zakhona. Umuthi nomuthi, khona omunye umuthi osuke unesiko njengomuthi wecala nje. Khona eminye imithi eyayidinga ukuthi uyimbe ebusuku, kukhona eminye imithi eyayidinga ukuthi uyimbe emini. Omunye uhambe uyokala nje, ngizofanekisa nje nami nje owami umuthi wecala ngiyaye ngiwukanekise emini ngabo-12, ngihambe ngiyibheke yonke la ngiyazi khona ukuthi isuke iphelele ngakhona, ngiyikale ngiyimake, ngiyifake omaka abathize, bese kuthi ebusuku ngo-12 ngihambe ngiwulande ngiwubuye ngoxobo bese ngiwuqula ngiwubeka. Lokho ave kusiza ukutheni uconnecte, likhuthale nanedlozi ukuthi wena ube umuntu ekuthenini liyakuvezela imithi ephusheni njalo. Wena uyayibona imithi emulele, liyakukhuthalela ukuthi lenze njalo idlozi kuwena. Kepha uma ungakhuthele futhi liyaba nokudikibala kakhulu. Ngiyathanda ukuthi nikukhuthazeleke lokho, ingane zakwethu, ingane zedlozi. Kunina eningabangoma, nina enisuke ninomoya, ningasabi, ungasabi. Ngisho akuthiwa kothwasi-ke, ungesabi uma ukuthi idlozi lakho liyakuthuma, likuthumela leyo nto, likuthumela ekutheni nihambe yokho umuthi othize. Themba idlozi lakho, zethembe kwawena, qina ethembeni lakho nje, ube namandla, uhlale ulalele. Thank you for watching this video up until the end. Ngiyabonga ingane zakwethu. Ndawo makhosi amakhulu. Embrace your power, embrace your inner power, embrace the strength and the power you have given. Thank you. Amen. Ndawo. Thokoza.